Welcome to Izithandani, uhlelo enilethelwe iReal TV, where honesty meets the heart. We are still in the beautiful city of Durban at the Royal Palm Hotel. Today, we are here to help couples who are ready to face their challenges head on while seeking vulnerability in a safe space that supports their challenges and finding a resolution. Come with me. Sanibonani, gama lami nguSiyabonga ngwakaDlamini. Ngibhalele ohlelweni Izithandani ngoba ngifuna ukuthi lungisize ngikwazi ukukhuluma nonkosikazi wami wasemakhaya eMdlovane eGreat Town ukuthi ngihamba ngizama usizo ngenxa yokungaboni izinto ezihlangana. Ngiyathola ukuthi kuzomela ngithathe unkosikazi wesibili engiyobe ngimthathela umfowethu owashona ngo-2020. Ngiyabonga. Sawubona baba, sikubingelele ohlelweni lethu Izithandani. Siyakwamukela njalo ukuba nawe namhlanje la. Yebo sanibona ngiyabonga ukuba la namhlanje. Mhlawumbe nje ungasichazela kabanzi uchazele nabalaleli emakhaya ukuthi yini ekulethela namhlanje, iluphi udaba ofisa ukuthi sikusize ngalo. Lithanda ukuba umqansa olwami udaba. But ke mhlawumbe uma ngingaqala nje ngokuyichaza nguSiyabonga ngwakaDlamini emakhaya kule Mdlovane. Nginonkosikazi emakhaya njengoba ngisebenzela la eGoli. So unkosikazi wami uMahlengwa mhlawumbe sineminyaka ewu7 sindawonye. So iproblem enginayo njengamanje, ngashonelwa umfowethu ngo-2020. So umeshona washona engaganiwe. So ukushona kwakhe engaganiwe kuthanda ukuhambe kunginikeza izinkinga. Njalo izinto zethu uma sezithi ziyahlangana ivele ishabalale. Imali uma kuwukuthi nginemali ngiyibone nje iphelele ezandleni. Uyabona nje uma uphethe insipho ishibilike emanzini. Nginaleyo nkinga. So uma ngihamba ke ngithi ngiyahamba ngiyabheka ukuthi ngabe yini le eyenza ngithi sengifika empumelelweni kodwa kuvele kuphele konke. Kuyavela ukuthi njengoba umfowethu ahamba engaganiwe kumele ngithathe omunye unkosikazi. So ngifuna ukuzocela ukuthi ningisize. Mhlambe ngikwazi ukuchazela uMahlengwa ukuthi kumele ngithathe unkosikazi wesibili uma mncane. So unkosikazi lo ofanele umthathe okamfowenu? Yebo, ngifuna ukuganwa unkosikazi kodwa kuzobe ngizomela umfowethu ngokwesintu nje njengoba ahambe engaganiwe. So kufanele aganwe. So ngoba yena ngeke sakwazi kuba khona kufanele kube yimina ozoba responsible. Manje mina senginoMahlengwa. And manje inkinga uyapoka. uMahlengwa akawuzwa akawuthatha umshini. So ingakho ngithe uma ngibuka inhlelo zenu nje nisiza abanye abantu ngase ngithi kulolu hlelo kuthiwa yini siyathandana. Ake ngize nami ngizocela ukuthi nizongisiza bafethu ngikwazi ukuthi ngiyokhulumisana noMahlengwa. Alright, siyakuzwa bhuti, siyakuzwa. Balalele emakhaya nizizwele ubaba uDlamini uze la uzocela usizo ukuthi simsize ayokhuluma noMahlengwa, umama wakhe, ambikele udaba lakhe oluthanda ukuhluka, oluthandayo ukuba bucayi isizwe ngokuthi umama washona engashadile fanele ingane eshadise umama. Ngiyaqala okukabhuti nangibaba uDlamini ufile nakho kufanele ashadele umfowabo owashona engaganiwe. Ucela ukuthi somkhuluma nonkosikazi wakhe uMahlengwa ukuthi asamukele lesimo baqhubeke nempilo njengoba injalo. Njengoba eliceleleke usizo sizozama ukuthi simthole uMahlengwa lowo simlethe la ekhaya njengoba nazi inhlala yenza yethu. Sikhulumisane naye sizwe ukuthi silidingida kanjani lo daba lwabo. Hlala nathi. Sanibonani, igama nguNomusa wakaHlengwa. Ngibizwe umkhwenyana wami kule show ethi Izithandani. Angazi ukuthi ufuna ukungitshela ini, kodwa ke ngoba umuntu othanda ukuba nama surprises ngizozwa sengingaphakathi ukuthi kwenzakalani. Siyanibingelela babukeli emakhaya
namhlanje sesibuyile futhi no-Mr. Siyabonga Dlamini njengoba nazi ukuthi ubesibhalele la ekhaya esicela ukuthi singenelele odabeni lwakhe nomndeni wakhe afuna ukulibikela yena. Simlandeleke unkosikazi wakhe namhlanje ukhona nathi la uNomusa Dlamini. Mr. Dlamini, sir, how are you? Ngiyaphila sesinjani nina? Siyaphila nathi. Uzizwa unjani namhlanje? Hey, sivukile mama, sivukile. Yeah, we're taking one day at a time. Njengoba sasithembisile ukuthi sizoqinisekisa ukuthi siyamthola umngakho siyamletha la ekhaya nangikhona namhlanje ulapha mkwakho uzomchazela kabanzi ngalokho ofuna ukuthi sinisize ngakho. Ma, injani? Ngiyaphila dadewethu, njani? Siyaphila nathi. Igama nesibongo sama uNomusa Dlamini, right? Yeah, uzizwa unjani manje ngoba ula ekhaya namhlanje? Ngithukile kodwa futhi ngijabulile ngoba ngiyamazi uDlamini ukuthi umuntu othanda ukungisurprise sometimes. Okay. Senazana isikhathi kangakanani noDlamini? Sesino 7 years. Okay, 7 years. All right. Nihlangana bomngakanani ngokweminyaka? Bengisaselula sihlangana, ngikhulele kuyena nje. And how has the overall experience of umshado wakho noDlamini been? How have you been since nashada naye? Impilo yeni njani? Bakhona abantwana bangaki? Ukuphila nje ekhaya njani? Zikhona ingane futhi sijabulile noma ke zikhona ke ama upside down empilo nje lawa ajwayelekile ya. Yebo. All right, ngiyakuzwa. Mr. Dlamini nangumama uthi ujabulile ekhaya zikhona ingane ama upside down nje yilawo akhona esaziyo sonke empilo ajwayelekile. Mhlawumbe ungaqala umazisi uma ngodaba ufuna ukulikhuluma naye namhlanje. Mahlengo. Ngami ngicabanga ukuthi uyasazi isimo sasekhaya. Usabantu abakholelwa kakhulu kubantu abadala. And sabantu abathandayo ukuthi izinto abasiphe zona sikhombisa ukuthi siyababonga. Nawu sekuyisikhathi eside ngihlupha into kamfowethu uSabele lo kahambe emhlabeni njoba ahambe engaganiwe nje into yakhe iyangihlupha noma izinto zenzeke ekhaya nje ubone ukuthi siyabusiseka kodwa khona la ngibona ukuthi akakavuleki kahle hle. So mngami ngathi kuzomela umndeni ukhule. Umfowethu uSabelo njengoba ungezwa ngiloyo ngivusa igama lakhe nje sesikumele ngithathe unkosikazi engizobe ngimthathela umfowethu. Mhlambe ngokwesintu nje thina sabantu ukuthi uma uhambe emhlabeni ungaganiwe kahle kahle kwakumele ngiqale ngiganele umfowethu ngiganwelwe umfowethu kuyima ngithatha unkosikazi okuwami. So unkosikazi ngenxa yokuthi ngiyakwazi ukuthi nasenkonzweni umama webhantshi so ngibona ukuthi kuzoba nzima ukuthi mhlambe ngiyikhulume kahle ngizamile kodwa ukuthi nje ngizama ukucela o-anti Thandekile ukuthi abake bangibonise akekho kwazi kahle hle ukuqonda. Ngibese ngicela uhlelo ukuthi mhlawumbe ake lungisize ngizokhuluma nawe sithando sami. Angazi mfethu ukuthi singakwazi yini ukubambisana ungilekelele kulesimo engibhekene naso ukuze izinto zethu izokwazi ukuthi iqhubeke zikhanye kahle. Mhlambe kunjalo njengoba kade ngichaza. Ngiyakuzwa sisi, angazi uma ukhona yena umbuzo anawo njengamanje ukhona kodwa mina baba enginawo umbuzo mhlawumbe engicanthi ungasikhanyisela kabanzi ngalo daba oze ngalo la namhlanje because uthe kwakufanele uqale uganelwe umfowenu before uganelwe owakho unkosikazi. Mhlawumbe baba ngachazela ukuthi lokho ukuthole kuphi kanjani? Njengabantu besintu siyaye sihambe sibheke mhlambe uMahlengwa unkosikazi wami uMadlamini uMama Dlamini uyazi even sithola umntwana wethu wesibili unobunzima
esake saba nawo. Njengamanje kunethenda engililuzile nje ebekufanele ngabe konke sengikusayinile. So ngithi uma ngihamba ngibheka ngiyathola ukuthi hayi umfowethu uyakhala kunezinto zakhe kumele igcinwe. Naw uma sengikhuluma nabantu abasizayo ayikuyavela ukuthi kwakumele kahle kahle ngimthathe unkosikazi kamfowethu ngaphambi kokuthi ngithathe uMahlengo. Umfowenu ushone neminyaka emingaki? Ebesesebenza ngoba beku-2020 ngesikhathi se-COVID. Ebesesebenza ngicathi beneminyaka emibili eqashiwe enaso lesifiso engicabanga ukuthi iyona into eyinkinga ngoba wayesevele naso isifiso sokuthi uyafisa ukuganwa. Nawo ngiyabona ukuthi iyona into esibeka la sikhona njengamanje. Alright, so wena baba ukholelwa ekuthaneni umfowenu oze wathula engazange azamthathe umfazi eyathela yena. Ufuna ukuthi wena wathele yena umfazi. No, noma ngihamba nje ngibheka izinto zami kuvela lokho. Uyakholwa futhi wena lokho. Njengabantu besintu nje. uMahlengo would know ukuthi iyona into yila esifike sisizakale khona. Yeah. Yezwa sisi. Usiyabonga lo. Ngiyamhlonipha mengithi uDlamini. Usebenze eGoli. Babona ubeke eGoli nje. Wayelomfazi athi ufuna uzomshada, uthi uzomshiya nobala. Ngoba nami angimazi uyimvela kancane la kimi. Labo anti angitshela ngabo ukuthi usekhulumile nabo bayasaba ukungitshela ubuqili lobo sisi. Isigebengu lesi eGoli mbuza ukuthi uhlala noba. Umsebenzi wakhe awunelise mina nezingane. Umfazi wesibili uzomenze njani? Cha Mahlengo. Uzomfaka la ekamereni. Mahlengo. Udlala ngani uDlamini? Dlamini ayikho lento oyikhulumayo wena ebantwini. Mahlengo inkinga ebengibhekana nayo. Uyisahluleki ukhulumile kusisi mana ngiyakhuluma. Silungisa zona lezo zinto nje. Akona ukulungisa ukukhuluma ngikhuluma wena eGoli ubuya kangaki? Uhola malini? Mahlengo. Baba kunento esho mala uthi ngikubuza ukuthi uhlala nobani le eGoli nokuthi usisi lo osumletha njengomfazi kamfowenu ngathi vele usisi obekade ekhona ngokukhuluma kamama ngibeka ngendlela eright. Cha sisi eGoli mina ngihlala nezinye insizwa. Unkosikazi kwake kwenzeka nje kusho ukuthi njalo uma sesiba namaphutha ngenxa yephone call eyenzeka yaqondana nomuntu wesifazane njalo usehleze ngivusela lokho. So kwakuyiphutha eseladlula futhi salikhuluma naye. Manje njengoba yena esebenzela ngapha ngaseThekwini mina ngingaleya so kusengathi manje angazi ukuthi Mahlengo akunjalo. Mngami njengoba ngila ngizocela ukuthi asakhe sinabantwana uyazi and ngiyakucela mfowethu. Wedlamini akuyena u1904 manje 2004. Ngiyakuzwa sithando. Ingane ziyondliwa, ingane ziyafundiswa. Abafazi abaningi uzobenzani? Hayi sithando. Uzodlani lo mfazi ngalamasento wahola eGoli? Nkosikazi. Wena njalo mawufonelwa imali niyenzeni? Ngiyacela wehlisa umoya mngami njengoba ngizama ukulungisa nje ngiyenzela ukuthi izinto aziflowe kahle thina ngabe sicebile. Ngabe sikude kabi nempilo. And uma ngibuka kuthi sekulunga mase kuvele nje kufiphale. Imali sithanda sami ngiyayenza okwangempela. Ma uyayazi leyo mali wena? Angiyazi ngoba unabafazi eGoli. Cha. Emahostela ake eGoli nje umadlisa. Iphutha mngami. Iphutha. Baba imali uthi uyayenza uma uthi akayazi kodwa imali yakho. Uma ukholelwa ekuthaneni wena ngabe urish ukube bekuthiwa so wenze ukuthi hamba uyethuneni lakhe phela umtshela ukuthi akakwenza ube rich kunaloko ocabanga ukwenza ngoba kuzokuhlula lokho ocabanga ukwenza nalomndeni wakho. Sithando sami njengamanje sisesikhathini la khona izinto izokwenzeka. Ngicela mina ukuthi sivumelane ungivumele because angikwazi ukuqhubeka ngingakhulumisananga nawe. Mina nje ngizocela ukuthi unginikeze ipermission
Uhola malini Ngiyacela. ma ubaba eGolini ukuze uphathe indaba yeholo? Hhayi angimazi kodwa ngibona indlela esiphila ngayo ukuthi angeke ikwazi ukukhava abantu abaningi. Angimazi kodwa nje ayikho. Kunzima ukuthi unkosikazi umkhombise yonke into. Eh nami ngakhula kunjalo nje obaba uma ngifika enkampanini ama-payslip nje asala khona emalokheni. So ngiyacela ukuthi uMahlengwa aneliswe yilokhu engikulethayo ekhaya. And ngiyazi ukuthi njengoba silungisa lesimo khona okuhle okuzokwenzeka. Alright, but mina ngifuna ukubuza ukuthi wena ukukholela kwakho kulento kungakanani ngoba izinto zezulu uyazazi zinemdanti eminingi nemithandela eminingi engapheli nemali. Ungathi usumthathile umfazi kamfowenu njengokusho mawuhamba ukuthi bathi ithi ukwenze lokho ebezithola ukuthi akuyifezi lento obuyitsho ukuthi uzoyifeza. Uzokwenzani emva kwalokho? Ngicabanga ukuthi Nangu umfazi usekhona njengoba eshuma ukuthi isimo asisihle ekhaya. Usekhona umfazi la umthathile sekufanele njengamanje ubaphilise bonke ezakho ingane ezikama nangu umfazi omusha. hayi ngicabanga ukuthi sesi abakazi abantu abadala bakhuluma into ingenzeki. Le ekufanele ngidlule kuyona kumele yenzeke ukuze kuzoqaqeka lezi ingidi esaboshelwa zona. Kahle kahle uma ngingathiwa Mahlengwa ngiyazama ukukubonisa ngahamba ngakuthola ekhaya nje ungabona ukuthi zingakanani ingidi ezinye yiseyinhlizweni. Ngesikhathi engcwatshwa umfowabo wakhululwa lo muntu akhuluma ngayo ukuthi usengaziqomela, useziqomele kwenye indawo lo muntu ufuna ukumkhipha lapho la eqome khona umlethe la endlini. Ngoba bamkhulula bona, bamhlinzela, bamenzela izinto, bamshisela, bamkhulula bona, bathi akalahle. Uyazi Mahlengwa ngicabanga ukuthi Yena ngoba uyaphambanisa. sevuka iy'nkanuko endleleni nenhliziyo ende. Mahlengwa ngicathi uyaphambanisa la. Uyiqile nje wena nabantu abadala Hayi bayazi yonke Mahlengwa lento ngicathi oyikhulumayo. uyaphambanisa. Umuntu esikhuluma ngayo angikhulumi ngosibongile. Angikhulumi ngeke abantu abadala bangikhombise angikhulumi ngosibongile. Usibongele umuntu umfowenu ayisana naye ngesikhathi eshona. Ngesikhathi eshona nje Wazi ngani ukuthi akushiwo yena? Siswama ngithi nami lokho ebengithi ngifuna ukukhuluma noMahlengwa namhlanje. Isiqiniseko awunaso ukuthi bakhomba bani? Cha ukhona umuntu okhona. Ukhona uzowenzani ngikhona nazi ingane zigcwele igceke. Cha Mahlengwa Uzokwenzani siya? bengithi mina bengicela ukuthi mhlambe uma ungenankinga ngimlethe. Nginayo. Ngiyacela Mahlengwa, ngiyacela Mashasha, ngiyacela mngami ukuthi ungizwele ngimlethe usisi omncane, usisi wakho omncane. Ngiyacela mfethu, ngiyacela. Wedlamini sengumfowenu mekushona ilanga. Lo muntu ofuna ukumletha ngempela uzoyimela kanjani yonke lento? Wena nje ubuya kanye eGoli, usubuyile ubuye ukhathele uthi engafa insimbi za eGoli ngisazophumula lana. Uzolala naye ulale nami uzomisa kanjani ngempela? Ngoba uwiki phela wena. Kodwa nkosikazi phela ukuthi usungaze usho kanjalo. Hayi nkosikazi Cha ngenzela ukuthi usisi azi ukuthi okunye kwezinto ezingibambile yabo ngoba hlezi sicindezelwa thina abantu besifazana ukuthi ungakhulumi kakhulu uwiki nje Dlamini. Hayi nkosikazi but ngicathi ngoba njengamanje sizama ukwakha ngizama nami ukuthi asilungise isimo. Ngicathi lokho sokukhuluma sesikhuluma sodwa. Singakhulumi njengamanje la. Kodwa baba umlethela nje sekukhona sofuna nikhulume nodwa. Cha sengisholo ukuthi njengamanje asakhe uma kuneyinkinga ngoba ngiyaqala nokuzwa nje ukuthi khona inkinga anayo nokuthi khona la angafiki khona. Mina bengitshena ukuthi uyaneliseka. Kanjani baba ubuya kanye? Umsebenzi.
ngizama yona leso sinki ukuthi iy'ngane y'kwazi ukukhula. Asike size esayidini lakho baba, ubuya kanye ekhaya. Umama uyaveza ukuthi unenkinga nalokho ukuthi ubuya kanye. Ubaba yena mayele eGoli shuthi nje naye ilowo one asuke eyobambe ngapha kuze phinda abuye futhi lowo one again. Indlela sisi esiphila ngayo emakhaya nje uma sisemakhaya uyaye ugcine uyindoda ewiki uma njalo wothi iziko njalo wothi iziko. Kodwa baba kanye Phela ey'nsizweni angikwazi sisi ukuthi ngidla intelezi, kufanele nami ngiyikline, ngihlanganise loko nokuya nomuntu wesifazane. Naye ubuye abe ney'nsuku zakhe. So enyangeni kuthi mhlampe ngiyayiklina kwesinye isikhathi kunentelezi esisebenzisayo nasemsebenzini phela ukuthakatha akumile. Manje uMahlengwa naye akakwazi ukuthi abesethi kulezi iy'nsuku naye ethathe isonto lonke, nami kufanele ngelinye isonto ngiyayiklina, ngelinye isonto nami ngidla intelezi. Manje yena ngokwakhe usho ukuthi kufanele ngibuyele ukuzohlala naye esey'nsukwini. Ngicabanga ukuthi kuyiphutha lokho. So mina Mahlengwa nje bengicela ukuthi samukele lesimo sikwazi ukuthi umndeni ukhule, ikhaya libe likhulu. wena ma uyakholwa ukuthi ubaba ugcina ngalokho okwaziyo nje lo kanye oshoyo mayela kuwena kube ukuhamba kakhe ayodla intelezi lezi ayibalayo le. Uyakholwa lokho ma? Angiyikholwa nje nangengozi leyo nto sisi, angiyikholwa, ngeke ngikwazi ukukholwa into enjalo. Okunye nje ayikho lento yesithembu uDlamini akhuluma ngayo sisi, ngeke izisebenzele, uzongilethela izitha nje. Cha ngibuza ma ngoba ngencazelo nangesayensi kuyaye kuthiwa inini abantu besilisa abahlezi benamandla amaningi entweni nasekamereni. Ingakho kunga-understandeki baba ukuthi kanye. Cha sisi mina ngiyathuka nokuthi uMahlengwa uthi yena kuke kube khona ukunganeliseki. Ngoba mina ngazi ukuthi Dlamini hleze ekhathele uDlamini, uyakhathala ukhathele, uyakhathala nje uDlamini. Hayi uyazi sisi iyangithusa ngempela Mahlengwa le oyikhulumayo ngoba sike sinawe size siswele i-wheelchair usungasazi uzosuka kanjani ekamereni uye ekhishini. Manje ngiyaxakeka ukuthi ngoba sesilapha phambi kwaNkosazana usuzothi mina khona ngihambe ngihluleke ukwenza. I-wheelchair baba ngisongasana isoliswa yini? Awu esebhababele kungasayisukumeki. Hawu hayi mina Angimazi mhlawumbe ngisuke ngifuna ukumjabulisa, angimazi. hayi kusho ukuthi Kodwa nje okwesithembu ngeke sisi kuze kusebenze ngoba nizozala nizokwenza njani, uzofika azale la okubuza koni. cha unkosikazi wasekhaya uzokhulisa isibongo sakwaDlamini. Uma isibongo Ngokuthi azale sebasikhulu. ngoba wena awunazo ingane Dlamini. Cha bakhona abantwana. Manje uzomenzani ngempela? Uzokhulisa yini la zoyikhulisa lengakhulile la? Uyazi ngithe uma ngiyichaza le ndaba ngiqala ukuyikhuluma Mahlengwa ngasho ngathi inkinga kamfowethu ihamba iphazamisa izinto ivalele kwayiwena Uhlezi mathuba. hlinza ukhulume naye. Uhlala uhlaba nje wena. Hlaba ukhulume naye. Akukhanyisela izinto. Silungisa kona lokho nje kuyimanje. Angithi njengoba ngisho ukuthi ngicela ukuthi Ngoba lento izosilethela inkinga nje. Kuzothakathwana. azikho Kuzonukwana. inkinga, azikho Kuzoba inkinga. nomona. Azikho inkinga. Ngeke kuze kube khona inkinga. Ene ngoba eseqalile nje ukublame mina la phambi kwakho kusho ukuthi sengoblame impilo yami yonke mengase ngivume lento. Hayi ngiyacela. Kohlezi uthi umamkhulu. Hayi vele wayengayifuni lento umamkhulu. Ngiyacela mngami ukuthi unginikeze ithuba ngimthathe. Hayi angikwazi. Wena baba thina amaplan akho ke ekumthatheni. Iplan yakho ithini masuzumthathile? Ake sithi uMahlengwa uyavuma. Ngokohlelo bekuwukuthi uma ngila eGoli uMahlengwa akazi ukuthi kukhona uMagatsheni. uMagatsheni uzoba waseGoli. Cha uzoba nalo ikhaya ngoba phela vele useGoli. Uzoba nalo ikhaya eGoli nabantwana bazokwazi ukukhuphuka beze bazobona. Then emakhaya ke uma siye eMatimatole eMdlovane ngiyobe sengibakhela ke imizi ehlukahlukene kodwa ibe sebaleni elilodwa. But uzoba nalo ikhaya lakhe
ezumahlengwa noma Ndlovu uzoba nalo lakhe ikhaya. Shuthi baba ngeke usabuya nhlobo-ke njengoba kuthiwa ubuya kanye ngapha kumama eThekwini, uma kuzoba khona uMagatsheni le eGoli awusabuyi. Kuzoba umsebenzi wakho ukuthi akafonele uMagatsheni amtshele ukuthi ngimfonela afonelwe uba nizokhumbuzana. amadoda ngihlezi ngizothiwa waphilile. But nkosikazi Yizi awukwazi. ngempela lezo ozozikhuluma phambi kwala But makhamera. nkosikazi awukwazi ukungibiza ngegama. Afonelwe yimina. But awukwazi ukungibiza ngegama. Igama lakho le-ID phela lelo siyabonga. Mina ngifonela aboMagatsheni. Cha, mina Iy'ngane ngisho zami ukuthi zinyuke ziye kaMagatsheni. Cha, Into ngisho ongibizele yona leyo la. ngisho ukuthi iy'ngane zakwaDlamini lezi and umndeni mkhulu la. Uzobe usisi wakho omncane Nginabo usisi osisi. omdala. Nginabo nje osisi angibadingi. But mina sengibona sengathi umuntu ongayithandi into enhle la ekhaya kaDlamini wena. Mina sengibona engathi umuntu ongathandi ukuthi umuzi awubone ukhula uba right wena. Yona nto omtshele yona leyo. Nithe menivumelana umtshela leyo nto ukuthi ubona ngifuna ukukuthatha nje ingoba akayithandi into enhle. Cha, ngithi siyakhulumisana nje ngizokhuluma nawe bengicelile nokuthi njoba sikhulumela phambi kwaNkosazana asikhulumise kwabantu abadala kube khona inhlonipho. So awukwazi ukuzalungise lutho ngoba inkinga ila kuwena umtsheli wena iqiniso ukuthi nje uyisahluleki nje nake embhedeni kahle kahle nje. Kodwa kona konke ke usungazoyikhuluma la leyo nto. Angithi ungilethela ngikhulume kuphi phela Mina usho ola ukuthi long ujikele toilet masofuna awukaze izwa nje ukuthi usathini namanje. Hayi ayikho nje lento ekhulunywa uDlamini mina sinamanzi sengifisa ngisho ukumqunyeka ngawo ayikho nje lento ayikhulumayo. Shutha awuthandi nje ukuthi sakhe siye phambili. Ngakhile kade ngikutshela ngakhile mina ingane zikhona zigcwele igceke Mngani, zidinga imali ngiyacela. njengamanje mtshele sisi ukuthi mayiphuma la fanele nikeze imali Ehlisa umoya. Imali uyazi ukuthi sikhuluma kahle ngendaba yemali awukwazi ukuthi uthi ngathi ngithi manje. akangise driving school wathi ngizobona usabona namhlanje ulinda unyuye. Sis akukho right ukuthi kona umuntu wesifazane ashayele. Abantu besifazane abathanda ukuhamba ngeimoto imvamisa basuke bengasayiphethe kahle. Indlela nje ekushelwana ngayo emgaqweni emarobhothini. Yona nto ke leyo ozoyitshela iSouth Africa yonke ukuthi abantu besifazane abanikezwe omna kwabo ukuze bakwazi ukuthi balalele lo mbhedo okhulumayo lapha ngabantu. But awukwazi Baba ukuthi ngifuna ukwenza sho ukuthi ngikuzwa kahle njengamanje so uthi isizathu esidala ukuthi umfazi wakho osihlale naye iminyaka ewu7 nineyingane nakhila ikhaya uyasebenza eGoli uhlezi ukhulisa ingane umisela ikhaya ubuya kanye ekhaya uhlezi ekhaya ukhulisile izingane unqaba ukuthi nje ahambe driving school akuyona issue yemali i-issue yokuthi awufuna drive. Wesise ngicela ukubuza nje umbuzo wodwa. Naku-ke emgaqweni useqhunyelwe isondo emgaqweni uzolishintshela ubani? Kuzoba ezinye imoto breakdown zikhona imoto bakhona abantu abasizayo kufika abanye abantu bakhona abangani ukhona umndeni uzofona hayi mina sesowami unkosikazi nje engamthatha ngeke akwazi ukuthi uma mina ngingekho lapha endaweni uthola ukuthi usesizwe omunye umuntu wesilisa ngeke ngize ngikwazi. Kodwa mina fanele futhi ngisizwe unkosikazi ngoba wakho impilo yakhe yonke incike kuwena akukho akwenzayo ngale kwakho. Angithi imini engaya kumlanda kaHlengwa wabo wakaDlamini. Manje uMahlengwa namhlanje uzongitshela ukuthi yena ufuna ukuthi unqaba ukuthi ngikhulise isibongo ngenxa yokuthi akayanga driving school. Ileyo nto umfazi wakhe driving school baba. Angithi ngiyasho sisi ngithi mina ngeke kunaloko zikhona izingane uma seyikhule ngokwanele nizone ngiyokwehlisa imoto kube izona ezishayela imoto. uMahlengwa angashayeli. Yini ofanele ayenze uMahlengwa baba? Umbuzo wami uthi yini azoyenza uma eqhunyelwe isondo? Ake sishiyeke yemoto nesondo ke sesikhulume ngempilo nje as a whole. Yini uMahlengwa kufanele ayenze? Noma ombonela kufanele ukuthi ayenze yena? Hayi kuningi nje. Omama bayathunga emakhaya nesitolo nje ukube uthi angenze sure ukuthi ngimvulela isitolo base adayise kuyalinywa emakhaya umuzi ufudumali. Manje angazi yini ayijahe emgaqweni la gcwele khona wonke amanye amadoda. Mahlengwa ngiyacela nje. 2024 manje bengitshelile akuyena u1904. Uyasibona isikhathi esiphila kusona kodwa. Uyasibona uke wacabanga kona lokho. Lesikhathi sisho ukuthi iye emgaqweni Mahlengwa.
kahle nje. lesikhathi sisho ukuthi wena iyophithizele emarobhotini. Kahle nje. Ayi kusho ukuthi angisenayo unkosikazi la. Hayi kusho ukuthi angisenayo. Mina ngakuthatha umncane nje obadusha ukuthi wakhulela kumina. Ngakuthatha ululu umncane ungihlonipha futhi sikwazi ukubonisana siphume nento eyaphambili. Ngiyathuka namhlanje. Hayi And- uyagula and wena ngizami- ayikho lento yakho. Hayi uyabo nje ngiyabala mhlawumbe okwesi4 ungibiza ngegama. Into engingakaze ngiyizwe yenza. Ukuthi uyangithusa sihambe sesofika la mina ngithi ubezosho into engcono uyazi bengithi ungibizela into engcono sisi hayi bengithi ungibizela into engcono Sithandwa sami ngiyacela. uzongitshela umphuphe isithembu bazosho naye egoli bathi wazi waphupha uDlamini Hayi mina sesingicabanga ukuthi ebengithi ngikuzele ngizocela ukuthi ningisize ngakho iloku mhlambe ke ukuthi ngidlulise ukuthi sekuyisikhathi sekuyisikhathi mkami unkosikazi omncane uyadingeka ukuze umndeni uzokhula ukuze nezinto zethu zesibongo zizokwazi ukukhanya. So ngiyacela nkosikazi ngiyazi ukuthi mhlambe ngeke ukuzwe manje kodwa ngiyacela ukuthi uthi ukuyetshisa. Mhlambe baba asike sithole la ukuthi unkosikazi omncane lo oshoyo ukuthi ukhona vele seniyahlekisana naye unkosikazi omncane. Ukhona usise ngibonayo ukuthi uzokwazi ukuthi azomlekelela uma Ukuba active kwenu ukuhamba kufike phi? Sesimhlambe ngicela ukuthi naye uMahlengo ayizwe ngalendlela lendaba. Usisi noma unkosikazi engithi mina uzobe umamncane angikucacisa hayi ukuthi ngithatha unkosikazi wami ukuthi owami unkosikazi oshiwa abantu abadala ngenxa yokuhamba komfowethu omdala so ukhona and njengamanje ngikhuluma ngomuntu ono 5 months pregnant so bengishola ukuthi angifisi ukuthi ingane ithi ifike emhlabeni ifike engakangena esibongweni sakaDlamini so bengifuna ukuthi uMahlengo angisize sikwazi ukulungisa lento siqoqe izibi zomyeni wakhe ngoba njengoba umfowethu ahamba engaganiwe so lesimo sithe uma sifika njengoba sesinje singase sidlebeleke siye kude. uyisikhohlakali sendoda siyabonga uyezwa uyisikhohlakali wena sendoda engalungile Bathi unkosikazi ngicela wehlise. usumithisile Cha ngicela wehlise umoya. izohlala phi lo ngane ngiuhlise ngubeke phi umoya izohlala phi ingane msungitshela ukuthi ngihlisa umoya uhlisa kanjani Dlamini Ngicela wehlise umoya mama. ngiubeke phi umoya ngiuhlise ngubeke phi ingane yokwenzani izolunga into. Mina ngicelayo nje ukuthi amahlaza kwakho siwaqoqe lengane izobe yakaDlamini nayo njengezingane zonke. So ngiyacela. awulungile angeke ngikwazi Mhlambe ukuphila ngalesi baba asike sibuze mhlambe ma nawe into eyibuza yona ubaba ufike la ethi unkosikazi lo kufanele amthathe okamfowabo owashona engaganiwe kodwa njengamanje uveza ukuthi unkosikazi lo umuntu okade ekhona oseze unenyanga ezinhlanu eyi12 ngabe lokho kusahambisana nento obuhambe uyitshelwa uma uyohlola baba ukuthi jola naye aze ayithwale bese kuyima umshada engathi sekukhona ukuphambana okukhona engikuzwayo mina side lami ukuthi sifika kanjani esigabeni la ukuthi khona senijole naze namithisana nomuntu ongamazi nawe othi moyohlola kuthiwe fanele uthathe kodwa futhi usekhona usemithi. Cha uma ngihamba ngibheka kwizinto zabantu abadala iyavela ukuthi ukhona uMahlengwa kodwa kuyavela futhi ukuthi umuntu engiphila naye njengamanje ithonge limbhekile ilona elisasikhanyisela nakuba nje sisaphile ezintweni eziningi ilona elisivikelayo. Uqale nini ukuphila naye baba? Hayi sekuyisikhashana.
Cabanga ukuthi hhayi sekuyisikhashana sisi. Into engakanani isikhashana? Iminyaka emibili. Ngiyakuzwa. Awulungile Dlamini, uyazi uyangikhathalisa. Awulungile. Ngiyaxolisa Sithando. Ngiyaxolisa mngami. Cha, ngiyamukeli nje lento, ayizwakali nje. Ayizwakali, wena hamba umtshele nje ukuthi umfazi wakho akayingeni lento, ngeke futhi ize ilunge, nibone omunye uplani. Mtshele nje iqiniso nje ukuthi angiyingeni nje yonke lento. Niyenze nithanda, futhi uyenze wazi kahle wena ukuthi ngeke ngiyingene yonke lento. Sokwenze njani ngoba kuzingane emhlabeni? And le ngane Ayizile-ke yakwaDlamini. So and wena umama okhona kwaDlamini. Cha, izile kimi, angikaze ngibe nengane mina. Angiyazi nje lento okhuluma ngayo. Usangena okokugcina nci wena. Bathi ngiyacela Sithando sami ukuthi ake siyilungise lento ngoba ingane engathi ingafika umndeni uzwana nanokuthi ubunzima azobuzwa yena. Dlamini, ngiyazwana nowami umndeni. Angikwazi lokhuluma ngawo. Sengisho ukuthi ngicela ukuthi inhliziyo uyithambise ukuze nengane iyokwazi ukufika emhlabeni ifike kahle ngoba the minute uqinisa inhliziyo ubamba inhliziyo naye ngeke akwazi ukuletha ingane emhlabeni kahle. Wenza izibopho ekuzokwenza ukuthi ingane mhlambe ingaphili. Ubaba akabuyi nje ekhaya ubuya kanye, umama angagcoliseki, unomuntu vela senaye for 2 years ngale. Akabuyi nje ubaba ubuya kanye, ukhulisa ingane le sina 5 months ikhona. Niyakhulisa baba ngale. Cha, sisa akunjalo and njoba ngizohlelweni bengithi ngiza ngoba ngizocela ngoba ngazi nami ukuthi kukhona la ekhambe kwangenzeka ngendlela eright khona. So ngithi ngizocela ukuthi asakhe asiqoqe ningisiza ukuthi ngikwazi ukulungisa lokho. Manje-ke weDlamini usubatshelile kini ukuthi kunengane ezayo? Bayamukela batheni, usubatshelile? Ngike ngakhuluma nobaba. Kunzima njoba ade ngisho ukuthi ngike ngakhuluma no-aunt. Kunzima noma bengazi-ke bona ukuthi kuzingane but-ke ngicabanga ukuthi mngam ake sakhe iplan sikwazi ukuthi izinto siyilungise. Mawucabanga njengokuthi noma bengazi ukuthi kuzingane, mawucabanga bazoyamukela? Uyamuzwa ma ubaba uthi akazile nje ukuzokubikela ukuthi kunomuntu okufanele amthathe kuphela but kuyavela ukuthi umuntu lo obekade ekhona osebe khona iminyaka emibili and njengamanje umuntu oyithwele onezinyanga ezo5 eyithwele. Kokuphatha kanjani lokho ngaphezulu kwalokho vele ubese usukuzwile ukuthi khona umuntu ongase azongena emndenini obuwazi kowenu, akugcini nje lapho umuntu obekade ekhona futhi oyithwele njengamanje? Kuyangicika, kuyanginyanyisa. Kuyangicika nje, kuyanginyanyisa ukuthi angikayize sikanandi. Akungiphethe nje kahle. Uma umiphi kulolu daba yena mhlambe? Mtshele sisi, angiyifuni yonke lento ayikhulumayo. Angeke ngikwazi ukuyamukela. Ngizophila kanjani nalento nalezi zikandala ezanazo la? Ngizophila kanjani? Baba, Yebo sisi. uyamuzwa umama ekhaya uthi hayi akuyona into angakwazi ukuthi ayamukele. Kubekaphi lokho, uzizwa unjani? Nangendlela nje ohambise ngayo into kamfo wenu ngoba uvumile ukuthi ayihambanga ngendlela efana ngabe ihambe ngayo vele yonakalile. Sisi bengizothi mina nami ngumuntu amaphutha ngiyawenza. Ingakho bengithi ngizama ukuthi ngicela uhlelo ukuthi lungisize ngizolungisa isimo ekhaya kube right. Ngiyakwamukela ukudinwa kaMahlengo. Umuntu naye unemizwa and uma ethola udaba njengalolu akade ngalilindele ngiyazi ukuthi kufanele ukuthi adinwe kanje. Kodwa umngami ngiyazi kade sasiwa sivuka naye. Kule minyaka ewu7 sinaye sezidlule ezinkingeni ezinkulu kakhulu.
So ngeke ngenxa yokulungisa isimo sasekhaya samfowethu mese kubulala ikusasa lethu. Inkinga ususilungise ngendlela engalungile baba. So she's my pillar of strength. So ngiyacela ukuthi angixolele uMahlengwa angisize silungise lesimo. Uma sengonile akekho omunye umuntu engeza kuyena ngicela ukuthi angisize. So Mahlengwa mina ngizokunikeza isikhathi mfethu ukuthi sizame ukulungisa lesimo. Kodwa ukulanywa ngiyacela ukuthi ukwamukele ngoba isintu sisho njalo. Hayi angazi sisazoke sizwe kumndeni wakhe ukuthi bona babona kanjani kodwa mina ngokwami angijabulile. Ngiyabonga nje, ngiyabonga. Kona nje leyo nhlansi yethemba ukuthi uyafuna ukuthi uyohlala phansi siwumndeni sixoxe. Ilokho ngiyabonga mkami noma ungakavumi kodwa nje ngiyabonga ukuthi ukwamukela ukuthi siyohlala nomndeni sixoxe sibone siya kanjani phambili. Ubhedile nje phambi kwazi uthi awuzwe nje le ndoda ithi ngamiyibizi ngegama phambi kwabantu kodwa ibhedile phambi kwezingane ifuna ukuletha abanye abantu. Akona ukwamukela sesungena emlonyeni nawe phambi kwalamakhamera ungathi ngithe ngiyamukela. Ngithe umndeni wakho wena sisazohlala phansi sixoxe le ndaba kodwa mina ngokwami nje ngijabulile. Wonke umuntu uyawenza amaphutha. Akulona iphutha leli ubugebengu. Iphutha la 2 years baba. Uyezwa? Bengisaba bengingazi ngizosho kanjani. Ngiyacela ukuthi ungamukele mama, ngiyacela. Futhi ukube lolu hlelo belungekho angazi bengiyombheka kanjani uMahlengwa. Njoba umuzwa nje ukuthi uphoka kanjani. So ngiyacela. Sikwenzile okusemandleni ethu. Ubaba Dlamini bekade ecelile ukuthi silethe umama wakwakhe uMahlengwa wakaDlamini. Noma indaba abemlethele zona bezingemnandi neze zinzima zibhlungu azetshiseki njengoba nibona ukuthi kumuncu kodwa uMaDlamini uthi usafuna ukuyohlala nomndeni kamkhonyana wakhe ezwe ukuthi bona bathini ngalolu daba amlethele lona. Akathembisi lutho akasho ukuthi uyayamukela nje kodwa uthi usafuna ukuyozwa ukuthi bona bathini ngalolu daba. Siyabonga kakhulu, sizozama ukuthi ukuthola ukuthi benze njani moving forward ngalolu daba ababhekene nalo. Nihlale nathi ohlelweni lwethu olulandelayo, Royal TV 1 izithandani.